Ngisacela ukubingelela kaMangothobane sangoma sibhula ngonyaka sezinye iphula amathambo. Ngiyathemba ukuthi ngene kahle onyakeni unyaka uniphathe kahle. Ngiyathokoza kakhulu. Nawo kaMabhodlela engizowaveza leli green. Abantu basangibuza ngalo kodwa ngiyabachazela. Leli bhodlela leli lisebenza kumuntu osezame kakhulu ukusebenzisa imithi yangamsebenzela. Leli bhodlela leli lisebenza kakhulu kumuntu onezinto ezivalekile ongazi ukuthi zivalwe kuphi. Leli bhodlela liyageza emfuleni, ugeza ngalo emfuleni. Ngiyachazela ukuthi ugeza ngalo kanjani. Hayi umuntu mayeselithathile emesethe emkhulu angisakwazi uyogeza emfuleni kunje no. Likufuna emfuleni ngoba linamandla ekufanele liwathole emfuleni uma usugeza. Mina ngiyakutshela ukuthi lenze kanjani before uyogeza ngalo emfuleni. Ibhodlela leli elinamandla amakhulu kabi leli. Makunomuntu okusebenzisela imithi nandi ibhodlela okumele ube nalo. Ngiyachazela ukuthi ulisebenzisa kanjani, ugeza ngalo kanjani. Mangothobane. Masoba yileli elibomvu. Leli elibomvu ibhodlela lokuthi makunomuntu uthola ukuthi wena ubunenhlahla into zakho zavalwa. Wena kade uwina kakhulu into zakho zavalwa. Ubunebhizinisi into zakho zavalwa. Izingane zakho ade ifunda iphasa manje ayisaphasa sezavalwa yini ngabantu abanomona abathakathi. Thola nandi ibhodlela elizokuvulela inhlahla yakho evalekile. Le bhodlela ke linamandla kakhulu, liyakusiza kuphi ethongeni. Le bhodlela leli ibhodlela lethonga likusiza kuphi ethongeni. Makunethonga lakini elivaliwe, thola nandi ibhodlela. Le bhodlela lizokulekelela. Kunabantu ade bedlala ilotho, kunabantu ade bebhetha bewina baqoqela abantu bayiphendula into zabo. Thola nandi ibhodlela. Business lakho uthe uyalivula belihamba kahle. Lahamba lashintsha endleleni. Thola nandi ibhodlela elizokusiza elinamandla. Mase ngiza kunandi leli ibhodlela lokuthi uthandeke leli. Akukhona nje abantu abathanda ukuthandwa ngabantu. Nandi ibhodlela lokuthi uthandeke nje. Umuntu akuthande nandi. Ibhodlela lokuthandeka. Nina enisebenza ngabantu enikhulumayo ngabantu enihola ngabantu. Thola nandi ibhodlela. Leli bhodlela ke ngiyakutshela ukuthi ligcobise kuphi la. Mase uyakwazi ukuya emsebenzini, mase abantu bayakuthanda, mase ke uyahola ke ngabantu. Isigqabo lesi lokusibona. Isigqabo lesi sigqatshwa la emashiyeni. Isigqabo lesi esinamandla kakhulu kuwena osebenza ngabantu na kuwena ofuna ukuthi uthandwe ngabantu.